Amanye amanazareta asephuza utshwala ngokusobala basonta nezangoma. Lokhu kwamukelekile nangabanye abafundi. Izangoma zize zibe nezikhundla esontweni, sebenza sengathi sesikhohliwe ukuthi umprofeti uthe. But abantu uma nike nangenisa isangoma nabanemoya engcolileyo kulobu Enazaretha, nibokwazi ukuthi kusuka ngalelo langa lobu Enazaretha sekufika. Abusekho ngokuba isitha sokuqala sikaNkulunkulu isangoma. Ngokuba kuye kuthi nxa uJehova eshaya umthetho ngomlomo womprofeti, bese noSathane ashaye umthetho ophambene nokaJehova. Ngomlomo wezangoma. Niyabo bonke abakhothama emimoyeni enqatshiwe nguJehova. Badawami, ayikho ingozi enkulu engase inehlele ukwedlula ingozi yokuba nivumele isangoma singene phakathi kwenu. Uma nike nasingenisa batabami, niyobe nibubulele ubuNazaretha. Niyobe nimxoshile uNkulunkulu phakathi kwenu. Uma isangoma sike sangena phakathi kwenu ngenkalo, nibothatha amagugu kaNkulunkulu niphume nawo nisishiye sisodwa. Kodwa namhla izangoma zingabagcotshwa, zingabakhokheli, ziyabhabhadisa. Umuntu ubhabhadiswa kanjani isangoma? Uyaqhubeka ushembe uthi, ngokuba uma nihlalile naso uJehova ehambela phakathi kwenu, impela niyokwehlelwa ngokubi. Ngokuba uJehova uyakuloba ukuba nimhlubukile ngalolu suku, nangenisa isitha sakhe phakathi kwendlu yakhe eyingcwele, nadla naso naphuza naso. Umoya wobungoma uyonehlela nonke nabantwana benu. Noma nithandazela ukuba usuke lo moya kini nabantwana benu, khona anikusinda. Ngokuba niyoba senimxoshile uJehova osindisayo, namukela umoya wesangoma ukuba ubuse endlini kaJehova. Umbuzo uthi-ke, laba bangenisa izangoma basho kanjani ukuthi ukhona uNkulunkulu phakathi kwabo? Ngamanye amazwi bathi umprofeti wayeqamba amanga mayethi uma uke wangenisa isangoma uNkulunkulu uyabaleka. Ngalolo usuku uyophela umthetho kaJehova phakathi kwenu, njengoba usuphelile nje kwamanye amabandla obuNazaretha. Kubuse umthetho kaSathane ofike nesangoma enisingenise endlini kaJehova ukuba nixoshe uJehova ngaso. Ngokuba uJehova kahlali lapha kubusa khona isangoma, khona ngalolo usuku abantwana benu bayongenwa imimoya engcolileyo ewukufa, kuthi labo abayinqabayo ibehlisele okubi, abanye ibabulale, ngokuba niyobe senimxoshile uJehova phakathi kwenu. Amen. Le nkulumo kaShembe ngezangoma kumele sihlale siyigcizelela,
ngoba iliqiniso eselibonwa yiwo wonke umuntu. Namhla kuthwasa kuze kuthwase ngisho izingane emzini owodwa, zonke izingane zithwase nonina noyise emzini owodwa. Abanye begcine lemimoya yobungoma ibabulele. Ngiyayazi imizi yamaNazaretha lapho okwathwasa khona abantu nezingane. Kodwa abaningi bagcina ngokufa bebulawa yilemimoya. Ngakho-ke ivangeli ngengozi yokwamukela izangoma kumele sihlale silishumayela. Amanye amaNazaretha ahlabela amadlozi, akhele abangasekho amaqhugwane alamadlozi akhonzwayo. Sebebuyele kokuchithiweyo ngoba bethi indlela yokhokho bethu le nobaba ilanga washo. Kodwa kulokhu kwenza kuphambene nezimfundiso zikaShembe ezibhalwe phansi. Nanka amazwi kaShembe ngamadlozi. Abasekuphakameni abasiwo amadlozi, abayizo nezithutha, bangabangcwele ngokuba bahlezi nongcwele ebungcweleni bakhe. Abantu abangamaNazaretha mabefa bayiwa amadlozi kodwa baba abangcwele ngoba bahlala noNkulunkulu. Kanjalo abaphandle komuzi wenkosi enkulu yibo abangamadlozi abafuna okwabaphilayo. Umuntu olidlozi uyabuya ezemhlabeni ethi mhlabele efune lokhu nalokhu nalokhu ngoba uza emhlabeni ezofuna ukusizwa kwabaphilayo. Leyo imfundiso kaShembe ebhalwe phansi. Izihlobo zethu esizishile sizikhumbula ngendlela ebekwe nguShembe ukuthi sibakhumbula kanjani, siyabanikelela kuphela. Akukho futhi okunye esikwenzela abafiki ngaphandle kokubanikelela. Ngakho-ke uma sithula sibona amanye amaNazaretha enza lenkolo inhlekisa emhlabeni, sobe senza isono. Ngoba umprofeti uthi ningabavumeli banithuke balisabise nize nifune ukushintsha iqiniso likaThixo nilenze umdlalo, nani nenza abaprofeti abaqambe manga. Ngoba uma ngabe lezi zinto singalwi nazo sichaza ukuthi umprofeti wethu uqamba amanga kulezi zinto ezikhulumayo. Kepha qikelelani ningagudluki kokubhalwe phansi, nilimele iqiniso enalemukela livela enkosini. Amen. Njengoba ngeke ngachaza ngaphambili, ngizithole sengiphikiswa ngomunye umuntu uma ngithi amaNazaretha kakhulu. Lo muntu wathi lento engiyikhulumayo ingamanga, ngizotshela abantu amanga. Wayesethi amaNazaretha ayaphuza bese ehlambuluka ngeSabatha. Wasegcina ngokuthi le nkolo yakwaShembe iyimfeketho, ifundisa ivangeli elingekho ukuthi abantu bevunyelwe ukuphuza bese behlambuluka ngeSabatha. Khuluma umuntu ongakho ekhuluma emsakazweni, okusho ukuthi imfundiso yamaNazaretha manje ukuthi sivunyelwe ukuba siphuze bese sihlambuluka ngeSabatha. Ngoba uma bekungenjalo lo muntu ongayilinaZaretha bengeke ikhulumele. So mina ngivele njengomuntu onamanga. Mina bengazi ukuthi khona into enje, kodwa ngiyitshelwe umuntu ongakholile. Uma eqala umthandazo weSabatha uShembe uthi mesabeni uJehova zukulwane ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe owanilobela yona uJehova incebo yakhe uMose, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemikhosi. Kuyimfundiso kaShembe
eyisisekelo saleli bandla ukuthi ukukholwa kwethu